umthandazo wami nesicelo sami ukuthi bangithandazele ukuthi kungenzeki kube nelanga engivuka sengumpostoli ngalo, kungenzeki kube nelanga engivuka ngalo sengumbishophi. yini awufuni ukuba umpostoli? No. No Motose na aphumile bajele. Mhlawumbe istory mina ngeke ngikwazi ukusithinta sika Omotoso ngoba silithinta ibandla. Asithinta ibandla. Silithinta ibandla. Njani? Umfundisi nje lo. Angazi ngizocela uNkulunkulu angilekelele ukuphendula leyo nto. Asilithinti ibandla ngoba angazi njengami akekho umntwana kaNkulunkulu onesibindi sokulala nezingane zabazalwane noma sokulala nengane yomzalwane, hayi ingane yomzalwane. Njengoba uJesu engilanda ebufebeni angiphoqwanga ukuthi ngisindiswe. Ithuba lokujola benginalo. Nami ngijolile nezingane zesikole ezincane kunami. Hayi ukuthi angijolanga nazo. Ngijolile nezingane zesikole. Ngeke into engiyenza ezweni phinde ngizoyenza endlini kaNkulunkulu. Kanti yini ukuphenduka? Akekho umntwana kaNkulunkulu oright la ikhanda lakhe ongasukeleke ubaba nje oshada nengane encane. Akekho ngoba engekho. Bonke labefundisi abagulayo la emakhanda abo yibo laba abashada izingane ezincane. La emakhanda abakukho right. Kusafuna abashunyayezwe bayobhabhadiswa abafundiswa ivangeli. Ngeke uyishade ingane encane uright la ekhanda lakho. Mhlawumbe uyiphasikele nawo maze isikhombisa. Ayichasi nawo. Why? Asisibona isidingo ngoba thina umhlangano lo esiyakona. Phela maze isikhombisa iwona aphelelisa iphasika. 7 saying of words. Hayi ngane kwayo. kaJesu isiphambanweni. Ngane ubani wathi asiboshole yona? Ubani wathi siyephasikeni? Akekho wathi asiyephasika.